Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha iwashi noma isikhathi. Uma uphupha iwashi noma isikhathi, leli phupho livamise ukukhuluma ngezikhathi ezibalulekile empilweni yakho. Lingaba isikhumbuzo sokuthi isikhathi siyahamba, futhi kufanele uqaphelisise kahle indlela osebenzisa ngayo isikhathi noma amathuba empilweni yakho. Iwashi lingasho izinguquko, kungaba ukuqala kwesigaba esisha empilweni noma ushintsho oluzoletha okuhle. Leli phupho lingasho ukukhathazeka. Uma uzizwa ungaphumeleli ngesikhathi esithile owawuzibekele sona. Ukuphupha iwashi noma isikhathi kungaba isibonakaliso sokuthi isikhathi sakho sempumelelo sesifikile. Lingabuye lichaze ukuthi izinto obuzilindele, imisebenzi oyisebenzele noma izibusiso ozithandazele sezizofika. Siyabonga, nisale kahle.